Igama lami nguMathombi Shameni wakacele. Inkinga zami ziqale ngesikhathi ukudunguzela isilo uZwelithini. Ngangizwa amaphimbo engathi ukhuluma nami kodwa nginga-understand ukuthi ukhuluma nami kanjani ngoba vele ngikhule ngumuntu vele kade engazilandeli izinto zasebukhosini, kade engazinaki nje kodwa kade ngibuka i-TV. Hayi mengimuza ngathi ngazi ukukhuluma ngokuthi cela ngibatshele kaZulu ukuthi bangamuse esibhedlela ngoba bemuse esibhedlela bayomqedela. Ngingayinaki-ke lonto ngoba benginako vele ukuzwa amaphimbo kodwa futhi ngingawanaki ngoba ngumuntu kade uhlala ngogulisa abantu abadala usehambe kade nokuhamba ethwasa elungisa ethwasa ekubhede phinde ethwase kanjalo. Hayi kodwa inkinga abankulu kakhulu mesedlulile emhlabeni ngamuzwa futhi esekhuluma nami ethi mntanami bayangithwebula. Manje inkinga yami noma kade ngithwasa kade engayinaki kakhulu lezi zinto ngoba vele ngumuntu oyiphilisa ngokusebenza, kade ngisebenza la Unilever. Nginaso isinkwa sami akuyona into engibheka ukuthola isinkwa ngayo kodwa into engiyenza ngoba ngilungisa impilo yami. Isinkwa bengisithola kulo. Hayi zaqala-ke lapho inkinga-ke, hayi amaphimbo amaningi-ke manje nafuna ngiwabizele uNkulunkulu. Bathi mina ubaba wami uNkulunkulu, ufuna ngiwabizele uNkulunkulu, ufuna ngibavusele uNkulunkulu. Hayi nasekhaya-ke sesambe siye enyangeni siyalapha, bangigqumisa bangifaka abanye bangifaka uchacho olunomuthi emakhaleni, kukhishwa lezi zinto-ke manjena ezinye zithi kufanele ngabe ngiganisile uMisuzulu. Zonke lezi zinto seziyangidida inganekwane, sesambile ekhaya, sambe silapha, samba abathandazi, sambe ibhedlela, kuyafana. Manje asisazi ukuthi kuphi esisimele sikwenze. Nezimali seziphelile manje, namatoho ngiyawathola, abuya aqale phansi ashabalale, zonke izinto engizama ukuzakha ziyashabalala. Manje angisazi ukuthi yini kumele ngiyenze. Mhlawumbe kwafunakala ngifike ebukhosini ngizosho ukuthi ngizwe leli phimbo elithi kanje, mhlawumbe bese bethola usizo noma afuna ngifike ngizoxolisa ukuthi ngathola inkulumo kanje kodwa ngangayidlulisa. Angisazi kumele ngikwenze kodwa amaphimbo ngisawezwa namanje. Amanye-ke sengiyawezwa athi azodila, amanye athi azodala, amanye athi azovala, amanye athi azofika. Angiwa-understand ukuthi aqonda ukuthini. Ngiwezwa nje ngi-unconscious. Depression ekhulunywa ngayo esibhedlela angiyazi mina nje izinto noma kade zingenzekela ngumuntu okwazi ukudlulisa aqhubeke nempilo. So mawezwa lamaphimbo usukuwezwa kanjani? Asuke eqhamuka ulele noma usuke ubhekile noma asuke nesithombe kusuke kwenzakalani? Amanye afika nesithombe somuntu othile, amanye afika ngilele, amanye kodwa amaningi nje manje asenzeka manje afika njengoba sihleli nje nawe sikhuluma, lingakhuluma nayo lithi lizovala noma lithi lizofika. Ngizwe nje iphimbo endlebeni lithi lizofika. Wengathi ngikwenze ngathi asekhanda. Ukhona okunye okubonayo ngawo lamaphimbo njengesilo nje esakhothama, mhlawumbe khona owawukubona kuyisithombe saso? Yebo ngakhona ngangibona isithombe saso. Naso futhi isilo esiwumithi uzobe ngiyibona isithombe sakho bonye kathi bengazi ukuthi uyinyoka ndiza phezulu nje. Izinto ezimane zibe inganekwane. Eziyinganekwane. So iluphi usizo oludingayo njengamanje? Mina ngisazi mhlambe ukufika kwami ebukhosini ngizoxolisa mhlambe kona uzodala ukuthi lamaphimbo ongaphinde ngiwezwe, angisazi. Noma ngithole isangoma mhlambe esithembayo esazi ukuthi siyayazi ukudila nesifo esikanje. Bona ngisakhula ngangike ngizwe vele nabanye begula ngomsangano ukuthi Rihanna, Beyonce, izinto vele ngijwayele lezo, ngangijwayele ukuzizwa. Mhlambe nami ngeke ngayitshela ukuthi yilokho kodwa ngiyabona ukuthi sekuyaqhubeka. Kuyophela unyaka wesi-4 manje into eyodwa le. Kuyophela unyaka wesi-4 ngihamba izangoma, ngishintsha ngisho nezinkolo.
yabona ngeze ngazama ukuyinikela ama-Muslim nje manje ngicabanga ukuthi 2 weeks ago nakhona ngithi mhlawumbe ngizothola usizo hayi angisazi. So njengoba komunye uzobona ukuthi nakho ufaka izinto zomngoma la eingalweni mhlambe ngabe likhona olunye usizo olitholayo lokuba isangoma nokuthi ubhekane nalesimo. Yebo lukhona usizo njengoba ngilana nje nginyenyile ngihlala lapha la ngithwasa khona nakhona kusalungisa lolu daba lolu ngiyathwasa. Ziye zithi lezi zinto mayivuka amaphimbo efika manje ugobela ukuthi sekufunakala ngiphothule. Kodwa ngiyayibona mina ukuthi noma ngaphothula lento le izoqhubeka ngoba sengiqayile ukuza amaphimbo asekhaya ukuthi angihambe angisadingeki ekhaya. Yabona nje meke kwahlwa nje ziyafika izinto ziyangishaya ezinye ziyangincinza ezinye ziyangiluma meke kwahlwa nje. Yabo sengize ngajwayela ngalendlela ukuthi nje Nkosi yami angisakwazi nokubaxoxela abantu kwakumane bengathi ingane kwani engwatshe ukuthi mina meke kwahla nje Nkosi yami lihlwela mina. Nazi izinto ziyangenzekela ebusuku angisazi ukuthi ngenze njani. Mhlambe ukusibeka esithombeni lezi zinto sokuyibona ebusuku zisuke ibukeka kanjani? Suke kuyinto engazi ukuthi ispirit angazi ngichaza nje into enjengamanzi. Into enjengamanzi nje awuboni ukuthi shape uzothi usibanibani into enje ngathi ispirit. So ngokwesintu usukuzamela usizo akwangalunga ngokwasebhedlela nakhona khona kwewakuzama. Yebo khona ngeke ngakuzama esibhedlela nakhona kwangalunga noma kade ngiyisebenzisa zasibhedlela bekuyisuppressa kodwa imaphimbo bona bengisaqhubeka ngwezwe izinto ezingenzekele ebusuku besaqhubeka senzeke kodwa ngenxa yokuthi yabona abantu mase beqhelazeke kakhulu behambe bekulapha behambe bekusiza nabo ugcine nawo usuthi hayi ngiyawubona umehluko kodwa ke deep down uyasho ukuthi awukho umehluko wenzeke when these past 4 years nje awukho umehluko wenzeke kodwa ke iyasuppresseka amanye yabona amanye abamancane kodwa wona ngiyaweza nje daily basis kwana manje bengiphinde emuva uzongibuza ugobela ukuthi uyawazile amaphimbo kwanye ngathi ngize ngidabuke ngithi ayakwazwanga kodwa ngazi kahle ukuthi ngwazwa on daily basis ngiyawezwa engilala ngiyawezwa benebonakalise iningi kwenye inkathi uyabona sengathi siyagijima ngathi uyabona ngasi-understand esingeke sixoxeke futhi kade ubona nobani enzani nje izinto ezikanjani. So njengoba uthuke wathwasa before ngabe usakhumbula ukuthi usuthwase kangaki? Mhlawumbe sengithwase more than 6 times. Ngithwasa. Yini lena eyenza ukuthi kungalungi ngokuthola kwakho? Ufika uthwase kulunge uze nasegazini nawe ukuthi khamba kahle. Phinde kuqale phansi. Bese umusi uyohlola komunye athi hayi loana wagropa akhambanga kahle ufuna udlelo lukhamba lolu uhambe oludla kuthiwa lokhamba uphinde uqale phansi kuthiwa lokhamba lidliwa kanje lokhamba wafanele lidliwe kanje uphinde futhi uye khona olungisa lokho phinde futhi ube ngathi kuba ngconywana isikhashana phinde futhi uqale phansi uphinde futhi uthola omunye athi hayi lokhamba lenziwa kanje lokhamba lenziwa kanje ngoba nala ngikhona nje ngizophuma ngiqede kodwa ngoba ngiyayibona ukuthi isituation iyasuppresseka kube ngathi kuba ngconywana ngiyabona ukuthi ekhaya besimosha imali futhi kube ngiyithula lapha ngoba phinde phansi. So unakho ukukholelwa ukuthi uma ungaya ke mhlambe eZulu Royal House khona umehluko ongenzeka? Nginako ukukholelwa mhlambe kufanele ngixolise angazi mhlambe ufunakala ngixolise. So mangathiwa bayakunika ithuba lokuthi woza ungalithatha? Yebo ngalithatha. Manje ngoba kuphinde kube khona isibonakaliso ke sithi ke fanele ngabe uganisile malingavela lelo thuba ungenze njani? Angazi kodwa angena nje umuntu oyemisele ngokuthi kufuna ukuganisa isilo noma kanjani angena nje kodwa ke nanti iphimbo lisho njalo. Mina ngikholelwa ukuthi lokhu nje yinto nje lesazolungiseka ukuthi angazi ukuthi kanjani kodwa ngikholelwa ukuthi into esazolungiseka. Into esazolungiseka nje ziningi izinto igigaba zenzeka zilungiseka futhi. Ngikholelwa ukuthi into esazolungiseka isiwombe nje lesi engibhekane nasengazi ukuthi siwahamba noma siyophila nini.
Siyabingelela ngazakwethu-ke kule channel yethu ehamba phambili Umgosi. Siyacela uqala ukungena kuleli khasi lethu ukwenza ubulungisa, ucofa ku-subscribe button. Ngane zakwethu-ke nangokusisi la ucela usizo, udinga usizo kulokhu-ke akuzwayo. Sicela-ke abantu abaziyo-ke izinto hlampe ezingamsiza, kungabe zenkolo noma isintu, ukuthi kule situation aqondene naye engenza kanjani ukulungisa isimo lesi abhekene naso. Ngane zakwethu-ke ngoba uthi hhayi usizo impela uselifune kaningi, kodwa lento iyaqhubeka iyenzeka. Mina-ke nawe kanzakwethu besingahlangana kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Asiphinde sihlangane nakwi-video elandelayo.